Uyazi ngabona usala kubona bonke abantu besilisa usala kona wonke amadoda uphelele umento kanti indoda ibesathi hayi khona kuhlangana phuzani liyambiza iya clean iqoqa inkomo ibe fresh ikwenza futhi ube namandla nje uhlale ufresh ube active mawumama Inibingelele kuphi na kuphela kufunye khona umbuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya sawubona sikumukele beSelect Africa TV Sawubona Select Africa TV we oyoyoy we our king Nuwas with Select Africa TV and we are subscribed by bafowethu uhlezi usibuka njengoba ngikhathele insizwa nje Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo ngibuka amavideo ami njalo ningizima Afrika ngihlalele noma Gumede nje ngizipholele bafowethu maGumede kusemnandi kusenjalo ulinyakaza isizwe ubaphilisa abantu isimo sasekhaya ukhula ekhaya uyakhula ekhaya sebekubona namhlanje wenza lezi zinto la sihamba kanjani bathini bayakumukela yini ingane ekhazi yakumukela uthi umama usebonakala kuma social media kuba kanjani ekhaya Ay mina ke ngizalwa inkunzi uNdlengwe ubhukuda kwesinengwenya owayedume ngokuthi ungixakekile oyelapha inhlanya enezikhafule ezazihamba ngempela into uyibona ube nabafazi abayisihlanu kwakunzima impilo kodwa yayimnandi ngesikhathi sethu singakuboni lobo bunzima siphila ngemfino yasemasimini sitshala silima ngiyintombazane nje igeja leinkabi ngangilibamba iyabona ngikhule isimo sinzima impela ubaba empeleni abafazi bahlanu kwakufike kuba umamkhulu umatshele imali intombi yakanzama kaNdelo kuzoba umanjakazi intombi yasendaweni yakaMadlala enkosini kaMadlala kuzoba umancane kuzoba umagcaba bese kuzoba uma wami umagxaha intombi yasemaXhoseni eintabeni zase Kokstad le mobheke engqeleni omalume bami nje bakhile eqotha mama uyayenza lento emva mhlambe ngoba usuwenza le business oyenzayo nje kukhona inokunye othema ukhula mhlambe njenga ezinye ingane ethola ukuthi zisuke emakhaya zizofuna umsebenzi khona umunye umsebenzi oke wawenza ngaphandle kwalo osuwenza manje eqedeni kwami isikole bengena umuntu obekhaliphile kakhulu esikoleni kodwa eqedeni kwami ukufunda ngo98 ngayeza eThekwini mangiza eThekwini ngafike ngathola indawo eMlazi mangithola indawo eMlazi kwakunzima kona impilo ngaqale ngasebenza eMajaldini ngihambe ngimemeza amawashing eMajaldini kwabanzima saze satholana nalensizwa ke nayo isebenzela umsebenzi wama security ekuyiyona ke eyangithatha yangikhoselisa phansi kwekhwaphalayo nginomntwana wami osewesamncane ngaleso sikhathi uVuyani esafunda o grade R o grade 1 grade 2 into enjalo thina sakhula ekuthiwa first year no second year no standard 1 asiyazi le ndaba yama grade iqale manje satholana ke nalensizwa bekulukhuni impela sibambe ngamazinyo sipatanisa ukuze sikwazi ukuthi silale sidlile kunzima kokunye uthola ukuthi solala ngesinkwa kodwa kwahamba njengoba kuye kushiwo kuthiwe ingane ayithi izalwa ibe isukuma igaqa ihamba iqala ilale ibuye lapho ifunda ukuphenduka ibuye lapho igaqe ngami ifunda ukuhlala mayisuke ekuhlaleni igaqa ngamadolo mayisuke egaqeni ngamadolo ifunda ukuma mayisuke ekufundeni kuma ifunda ukucathula kancane namanje nake ngibone umehluko kakhulu umehluko uqale nje ukuthi ubonakale ngempela esehambile lo baba uqale nje impela umehluko wabonakala ngempela
ngoba hayi manje hayi nezingane zami zike zaqala nje zaba nalo hayi manje zingikhonza ukufa ngoba ziyabona ukuthi lo msebenzi lo nayi ungenisa ukuthi kube khona isinkwa abalala besidlile ungenisa ukuthi balale bedlile into abayifunayo bayicele ngibenzele. Mama sizwa kahle ngoba kwesinye isikhathi uthola ukuthi abantu sithi uma usememeza kanje emgwaqeni noma umama sebembuka ngalendlela abambuka ngayo uyayibona le into kanjalo uthola ukuthi abanye abantu ezinye ingane uthola ukuthi zibe namahloni. Basenamahloni bona uqobo lwabo bafika ngqo abantu abametafuleni bezodayisa. Bafika ngqo bezodayisa ngoba umuntu uyazi ukuthi masefikile ezodayisa mecela into ngizothi kulungile thatha uhambe uyothenga leyo nto oyifunayo. Into ekade inzima ukuthi iyenzeke ebekuthi mangabe zithi sicela into ngibheche ngempela ngishintshe ngishebisweni nithi ayivele phi le mali ngoba niyabona ukuthi ayikho fanele ngizama into enizoyidla. Niyabona ukuthi ngizithwele kanzima ngithi ngizithwele akho umuntu ongilekelelayo. Even imali yeqolo yabo ngathi ngithi ngilungisa indaba yabo ngoba bebeholelo baba wabo ngoba kwalahleka isikhwama sami sintshontshwa amaphara sine ID phakathi amaphara alithatha etafuleni kwabanzima ukuthi ngishaye iID ngithi ngiyaye home affairs kube nzima ize kwayona iID ngayithola ngoba sekuhamba ubaba wabo. Kwayimanxa iID ngavele ngayithola kalulu kwavela kwaqhamuka ubaba nje owavela wangithatha wathi haya sambe se home affairs sahamba se home affairs wafika lapha waqhumana nababhalisayo lapha wangilungisela yonke into kalula nje without a drink. Yavele kwalula nje zonke izinto ngasho ngathi hayi uyabona omnye umuntu uyasebenza masehambile kusho ukuthi ubaba wabo lo wenze lento ngoba kade ngingayitholi le ID iminyaka. Kuvele kuthiwa hayi khona inamba eyodwa wrong khona inamba yokudwa kodwa mzwane ngambe nalo baba khona inamba kwathi wrong. Sesivala bathi lapha sicela usibuzele ukuthi imalini yona lembiza. Uthulitha wami ke embizeni mawuyizoyithenga kimina ngila emakethe uthulitha uba 100 1.5 u70 ilitha lu50 kodwa mangiphumile uthulitha uba u200 aba order kumina ke aba order imbiza beyoyidayisa endaweni abahleli kuzona uthulitha bawushaya u300 u1 liter bawushaya u150 kuthi u1.5 bawushaya wona u220. Mama siyabonga kakhulu mama. Hayi ngiyabonga nami ngibonga kakhulu impela. Ngangingazi ukuthi nami ngoze ngivele ko TV. Ngingazi ngabe ngivela ko TV ngokuthini. Mama ke ngicela ukuthi nabo ke baqine ekuphuzeni imbiza le kaMagumede ebhala umhlabaza suza. Nifike lapha kumina emakethe ningesabe abomama banenkinga yokusaba. Uyazi ngabona usala kubona bonke abantu besilisa usala kona wonke amadoda uphelele umento. Kanti indoda ibesathi hayi khona kuhlangana. Phuzani liyambiza iya clean iqoqa inkomo ibe fresh. Ikwenza futhi ube namandla nje uhlale ufresh ube active mawumama. Ungahlali ukhathele noba uphuma emsebenzini udlula ushaya inkomishi ukuze uhlale ufresh. Mama siyabonga siyayivala manje sibonga kakhulu mama ukuthi usivakashele siyathokoza mama ngicabanga ukuthi nabalandeli bakho abakuthanda kakhulu la kwiSelect Africa TV bajabuleke namhlanje ukuthi ngikulethile la. Ngeke bangajabuli ngoba ngisho ko WhatsApp ebusuku ukufona ngisho mama bengifonela abanye bengiWhatsApp bebonga ukuthi ngibamisela imizi yabo bengangazi. Umuzi uyama ngempela indoda ayiloku iyaluza mangabe sithole ukuthi uyayiphuza imbiza kaMagumede ikuthola ukuthi hayi uhlala ufresh ngaso sonke isikhathi. Ubona iphuma nje indoda iphumisa ukuthi wena usuhlala ukhathele ngaso sonke isikhathi ubika lokuya nalokuya nayo futhi uma ingasekho right ingasekho active ekamerweni. Uyabona akuve kunzima ukuhlala nendoda uthola ukuthi ayikho into osuyihlalele na kuyona. Indoda ma ingazi clean ingayiphuza izinto ezikanjena iba nenkinga imizwa ayisebenzi imizwa endodeni. Kodwa mayiphuza liyambiza noma kanjani umfazi uhlale ekhululekile fresh ejabule ngoba ujabulela ukuthi into ayizela kulomuzi uyayibona. Into ayizela kulomuzi uyayibona. Uyabona umfazi mengasajabule eCameroon uhlale futhi ihlathe ediniwe. Uthola ukuthi avela athi hayi ngisagoduka ngisaye ekhaya. Hayi ngobe ekhaya
wena uyamthuma umthinte ube songasakwazi futhi ukumnika into abekade fanele umthintele yona. Sefanele ke manje avakasheke manje ukuze anele. Leyo nto ayifuneki. Ukuze abafazi beziqoqe, omama beziqoqe, amadoda waqine. Aphuze nanga umhlabaza asuze. Achathe nanga umhlabaza asuze. Uyayakha imizi yabantu lo muthi. Mama siyabonga kakhulu, siyabonga. Yebo ngiyabonga nami kakhulu. Uthi Select Africa TV and we are subscribe bafowethu uhlezi usibuka njengoba ngiphathele insizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya, ngiqhubeke njalo nje ngokubuka ama-video ami.